kudala kodwa manje sekufike kuleso sikhathi sokuthi okay lona wenzani sihamba nalo yabo sekuba noqhekeko Okushuthi kahle libakhona. kahle njengamanje uqonda ukuthi sekwaba nociko lami ukuthi mina nje noma kuthiwa ubani wenze kahle noma kuthiwa ingoma uyishayile iyakhuluma futhi ke iyakha kodwa manje ngokuthi mina ngithanda ubani. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibekelele kuzo zonke indawo kuphi na kuphi la nisibukela khona ohlelweni lakho olusha la isithi khona Maskandi Talks la isuke sibunga khona nje ngezithinta uMaskandi kanti ke namhlanje njengoba nibona kubuso obusha angihambi ngedwa ngihamba nomfowethu la sizobheka khona udaba oluthile ogxile kakhulu kuMaskandi ukuthi ke sinokubona ke insukwini zanamhlanje ukuthi la kuMaskandi sekukhona nebeef ke naseyinsukwini ezadlule ke khona into eke yatrenda kakhulu la umfoka ala khiphe khona ialbum ehloko sayo sithi Iveze kanti ke abantu abaningi bathinteke kakhulu bangajabula ngalokho ke bakhala bathi engazi ukuthi uqinise kakhulu isandla ngapha kumculo othile bemntalapha igcokamelisha kanti ke iyona into esizoyibheka namhlanje mfowethu ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ngunike ithuba nawe ubingelele ababukeli kanye nabalaleli bese uyayichaza ukuthi ngabe ubani wakabani bese siqhubekela phambili nohlelo. Ngibonga kakhulu Zwide igama uKhulani Sibongulanga ngikhona la ku YouTube kwi channel ethi Khulani Langa enye ithi Khulani Langa plus ngibuya phansi le Bergville emazizini kodwa ngokuhlala ngila eGoli. Nazo ke insizwa yomZulu le madoda kunjalo ke siqhubeka ke sizobheka ke lona uhlelo ke mfowethu ke wena ngabe uthini ke ngalohloko sithe sokhuluma ngaso namhlanje ngabe lithini ke uvo lakho yini o decide ukuthi ke sibe nohlelo nje silibiza ukuthi Maskandi Talks la isibheka khona ke izinto ezithile ezithinta uMaskandi. Ya bengithi kwamele sihlale phansi sikhulume ngalezi zinto yabo kakhulukazi ezithinta uMaskandi ngumZulu nombukelo obukele umZulu mhlambe kungenzeka so ukuthi yabo lezi zinto ezenzakala la mabeef akhona esikhathini samanje abe aphumisa endleleni ngisho kanjalo yabo so gcina manje sekudalulwa amagama abantu kuthiwe wena mangihlangana nawe ngizokwenza nje ngosale estikini kanjalo yabo zonke lezo. So kahle ngamafuphi nje mfowethu wena uthi ibeef kaMaskandi ayikho into ayigqugquzeli kungani usho njalo ke awubona ukuthi mhlambe into umdlalo lo omuhle abazama ngayo abaculi mhlambe ukuthi bephakamisane ngayo kube into nje interesting ukuthi nabantu enza ukuthi beenjoy ukulandela amaqhawe abawalandelayo. Ya yona iyadingeka kodwa kudingeka ibeef healthy yayibona leyo nto le eletha impilo phakathi kwabantu hayi ukuthi manje mase sizwe ukuthi abalandeli babani bashaya umlandeli kabani kwasalo yedwa estikini izinto ezikanjalo yona ibaleke kakhulu ngoba iletha impilo emculweni kodwa mase izophuma esandleni njenga yabo kulama video amabili lo oba uploaded kuthe nje mangabe ngilalela wonke lama voice notes asendi adlaliwe lapha ngeze igazi lami lingishiya ukuthi ngathi sekuthanda ukubanzima manje uyabona manje ukuthi mangathiwa kuyahlanganwa impela ngakhishelwana ikhali kusala indoda estikini straight. Wena bafu ngendlela oyibuka ngayo ubone ngazuthi into le umdlalo eyenza ukuthi kube emnandi kakhulu la emculweni kaMaskandi njengeinsizwa ke umdlalo weinsizwa ucabanga ukuthi mhlawumbe into kanjalo ubona ngazuthi into manje singene ethanda kuba personal kakhulu nakubalandeli bayazwela kakhulu bafu khona ukudlala khona ukufaka umuntu esweni lomuntu and mawuso wenza lokho umuntu une possibility ukuthi akulimaze kakhulu so manje noma ngathiwa bona bayadlala abalandeli angeke bayi-understand lo nto leyo ngoba ngisho ukuthi siyakhumbula ibeef kaMtshengiseni nomgqumeni ukuthi kwenzakalani nezinto ezakhona ezenzeka abaningi bayazi abasebekhulile ukuthi yaye kwenzakalani ngaleso sikhathi so yes ibeef inawo ama-advantages wakhona kodwa futhi iphinde futhi ibe nama-disadvantage engasho ukuthi abamakhulu ngoba gcine kulimala abantu ekade bengazi nokuthi kuyadlalwa ngaleso sikhathi. Angeke ngakuzwa bafo uthinta elinye lamaphuzu ke sikhuluma nje enkulumeni esibe nayo mina nawe usho nanokuthi engazi ukuthi ubona ngathi ibeef le igcina manje siyenza amaciko ethu engasakwazi ukwakha abantu ngokumcilo bengasafocus ekwakheni ingoma noma kuculeni ingoma izokwazi ukushintsha umuntu mhlawumbe umuntu ohluphekile akwazi ukubuyelwa ithemba akwazi ukuba nempilo through ukulalela umusic kaMaskandi ucabanga ukuthi lokho mhlawumbe kusa affectwa yiyona ibeef le noma lo mqhudelwano lo khona ekulweni khona la kuMaskandi kakhulu bafo ngoba ngisho nje ngombono wami ukuthi kakhulukazi mangabe umuntu ekhipha ingoma usuke ekhipha ingoma ukuthi uphendula ubani
emva ukuthi athi kimi yayibona leyo nto le babuye bakhohle ukuthi khona abantu abadinga ukuphila abaphiliswa yiyo umculo abakhiwa yiyo umculo kodwa manje mase kuzophuma indaba zokuthi wena awugqokiswa ubani wena unjani yabo ngathi manje sesinyileke thina sibukele le mpe singayazi ukuthi kwenzala noma ngathiwa umdlalo baba kodwa akudlalwe kahle lingafaki umuntu esweni lenye indoda kugcine kulimala abantu so kakhulukazi kumele bakhumbule ukuthi khona abantu abadinga ukuphiliswa ngawo umculo laba wenza nentsha futhi ezodinga ukuthi ifunde nalo lo limi lwethu lezulu ngawo umaskandi yayibona leyo manje mangabe sekuthiwa kukhulunywa zonke lezi zinto ukufundisa nokwakha isizwe ngibona ngathi kuhambe kusalele emuva. Ngizobheka nje bafo omaskandi njengamanje abaphakathi kumqhudelwano noma le impi yezinsizwa ukhuzana umfoka Mpungose kanye ke nomthandeni umfoka Manqele igcoka elisha abantu bethi la abantu banomdlalo omuhle ukuthi umunye mayenze okunye nomunye uyakwenza awucabanga ukuthi into le kumele iqhubeke phambili kuze kuzoqhubeka ube khona lo mdlalo nabalandeli babo beba entertain noma bejabule ngalento le ngoba phela siyabona ukuthi lo mdlalo uthengwa imoto kwakhiwa imizi yobaba omkhulu into nje eqhubekayo yaphambili mhlawumbe ucabanga ukuthi somehow somewhere ingaba nenkinga lento le. Ngisho ukuthi yaba nenkinga ngoba khona enye video futhi ephumile kuZwide Media yayichaza kona lokho lesikhathi yena igcoka elisha lithenga imoto waphuma ke izinto eziningi zokuthi hayi uphiwe wenze njani yabo manje ngaya kuye futhi abantu sebengasakwazi ukuhlukanisa phakathi kweqiniso namanga ngoba manje sekuphushwa leyo nto leyo ukuthi okay ngeke ngihlulwe ubani yabo manje sibuyela kithi siyabalandela ukuthi hayi okay nami ngisho ukuthi angisho kabi I need to fake it till I make it yabo leyo nto leyo ukuthi noma ngathi anginakho kodwa kumele ngenze sure ukuthi ngiyahlanganisa so angali impela kuyaqhuquzela kuyaphusha mfethu abafowethu bayaphusha kakhulu endimeni kaMaskandi kodwa mangabe sekuzoba ilento le ukuthi asisaboni kahle ukuthi okay kwenzakalani uyayibona leyo nto leyo yes kuyakhiwa impela yeah okushuthi kahle ngamanye amazwi wena ukhala ukuthi ibeef kaMaskandi igqugquzela umona kwelinye side ngoba manje abantu banociko lami ukuthi mina ngilandela ubani noma ubani enze kahle ngisakwazi ukumbongela ngokweqiniso kakhulu bafu ngisho ukuthi ekukhuleni kwami ngangingumlandeli kaMgqumeni kodwa ngangingahlali ngingayilaleli ingoma zamtshengiseni ngoba kwakukhona ezishaya uzo impela akekho ongamazi uDiona wayeshaya impela nawuzo inyoni yami zonke lezo ngangizithanda ngangilalela umculo omnandi hayi ukuthi ngifuna ukuthi ngigijima nobani lo munye ngisamuzwa qobo style kodwa manje sekufike kuleso sikhathi sokuthi okay lona wenzani sihamba nalo yabo sekuba noqhekeko kahle njengamanje uqonda ukuthi sekwaba nociko lami ukuthi mina nje noma kuthiwa ubani wenze kahle noma kuthiwa ingoma uyishayile iyakhuluma futhi ke iyakha kodwa manje ngokuthi mina ngithanda ubani angiseze ukulandela umculo ngokweqiniso nanokuthi umculo ngoba phela umculo about ukwakha izinto nje sikhulume ngezinto zempilo ezizokhulisa abantu bephambili nokuthi ukuthi mina ngoba ngithanda ubani noma ubani esenze kahle ngeke ngeze ngingene indaba yakhe iyenzeka kakhulukazi mawungathi uyabheka kuma music video abafowethu abakhipha ufunde lapha kuma comments khona la ku YouTube uzobona ukuthi khona lapha abantu abagxeka khona la kungamelanga kugxeke khona ngesimo sokuthini mina ngihamba nobani noma mina ngifavor bani uyayibona zonke lezi zinto so awusakwazi manje ukubona umsebenzi omuhle ngenxa yokuthi wena ugijima nalo ogijima naye yebo kumele induku mayishayiwe ishawe isivume impela ukuthi hayi umbhaxabulile yabo kahle manje uthinike bafo mhlambe la ukuthi ke mina ngithulele ngumculo othile kube khona umculi ngoba phela abanye siyeza ukuthi abanye ke baye befuna ukuduma ngabanye njengoba ke sike sezwa ke naphambilini abantu bekhomenta kusho mina ningangizwa kabe bantu nala khona kungenelele khona umsakazo ungizwe bakhala ukuthi bathi ungizwe makhona umculo owenze something enhle ungizwe yaye bese naye agacela lapho ke ngoba isuke efuna ukuphakama leso sikhathi ngabe uyakuvumela wena ukuthi bakhona abaculi abasuke ke begadle abanye noma besukele abanye ngenhloso ukuthi ke babona ukuthi lo muntu udumile mawukuthi mina ngiqala impi naye abantu bazongibuka bese ke umculo wami uyaphakama ngiyavumelana nawe ngoba yenzakala kuwo wonke amajandro omculo hayi kuMaskandi kuphela umuntu uyabuka abone ukuthi hayi nali ithuba lami lokuthi ngiphakame ngidume agadle
kodwa mangabe sekuzoba ukuthi mhlawumbe akubi khona ukuzwisisana ngoba mawungathatha ukubheka mhlawumbe njengathi la eSouth Africa akekho umculi esinaye omkhulu ongenawo umuntu abhifa naye. Uyayibona leyo nto le. So njalo kumele kuhlale kube ukuthi okay ubani ubhifa nobani, ubani ubhifa nobani. So obvious mangabe umuntu ekhulu emkhulu nami mangifika endimeni ngizofuna ukuthi mangifuna ukuduma ngilanda vele the big fish. Yabo ukuthi mangathiwa vele ngisukele bani naye vele uzovela naphendule bese vele uyangiphakamisa ngaleyo nje. Ayisekho lento le ukuthi okay kuyagrumwana impela yabo kufikisana emculweni kanjalo ukuthi hayi bonisana izintambo ukuthi kwenziwa kanjani. Sekuba yilokho nje ukuthi hayi mangasuka manje ngirecord ivideo ngigxeka uzwide nezwide media hayi ngiyogijima phezulu yabo ngibukelwa abantu ngapha nangapha. So kuba wrong kwesinye isikhathi especially lokho ukuthi mangabe umuntu ezofuna angisho ukuthi uyakwenza ungizwe noma akakwenzi kodwa sengiyasho ukuthi akubukeki kahle ngoba hayi kuba likhuni baba. Manje mawucabanga bafo mhlawumbe nabalandeli banawona umthelele ekuthenini ke bebhebhethekise impi yakhona lapha kuMaskandi mhlawumbe banawo umthelele mabe nawo banawo kanjani? Baba nawo umthelelo ngoba bazoqale babuka ukuthi yindaba ubani engazange akhipha ingoma nobani. Ayikushuthi abazwani yindaba lo ezwana nesitha salo ngoba nenye video futhi yaphuma kuzwide media ukuthi angisazi ubani umfowethu lo omthwebuli kaKhuzani ehambile wathwebula uGezani Dludla. Exact benzana abalandeli basusa umlilo ukuthi hayi kushuthi lona yabo uyiphiqiphiqi ushaya ngapha nangapha. Ibingekho leyo nto leyo. Uyayibona ukuthi nabo abalandeli baba nawo umthelelo ukuthi bawubhebhethelisa umlilo into incane ingekho kodwa bona bayikhweza intaba. Hayi ngozwa kahle kakhulu bafo. So wena kuphi ungathanda ukubona kushintsha khona la emculweni kaMaskandi ukuze uqhubeke nabantu abasakhula abasha abasafunde ezikoleni bengene eMaskandi njengoba abazali abasafuna ukuthi izingane zingene emculweni kaMaskandi njengoba bawuthatha njengomculo wempi. Kuphi wena ongafisa ukubona kushintsha noma abaculi abathile ababuke abangakhona ukuthi bebukele le video bekuzwe lokho ke kumlayezo ozofika endlebeni zabo? Ngisho nje ukuthi akukhunjulwe yabo abantu ababalandelayo kakhulu benze bagadle impela abatalabhani kodwa bakhumbule ukuthi benze nomculo ozowakha uvuse isizwe uvuselela abantu abangaphilanga abahluphekile nabase sebalahla ithemba empilweni yabo. So bangayenzi nje lawo mabhifu ukuthi baphusha ama sales wabo nakho konke lokho ukuthi bathole imali kodwa bakhumbule ukuthi khona abantu abalimele empilweni abadinga ukwakhiwa, khona abantu abafuna ukufunda ngoba njengami azange ngasenza isizulu esikoleni kodwa ngakulalela uMaskandi nokufunda amaphepha esizulu ngakwazi ukuthi ngiqale ngil-understand lelimi lakithi konke azange ngakufunda esikoleni ngakufunda kuMaskandi. So mangabe kuzokhishwa nje ingoma zokuthi kuyadalajwa kuyathukana kubizwana ngalezo zonke lezo zinto izingane ezincane ezikhulayo noma ngabe ethi ifuna ukwenza umculo ingene kuMaskandi bazoyivala ekhaya obvious ukuthi uyabona lento le kunjani. Awusahlukanga manje awukho umehluko phakathi koMaskandi ne-industry yama-taxi. Yayibona leyo nto le. Yeah, so abehlise kancane ekuthenini bakhohlwe abantu ababasupportayo nakho konke lokho ukuthi babakhumbule babenze nawo umculo ozobakha ubaphilise baqhuquzele njengayo ingezo nje kanje. Hayi cha ngiyabuza impela mfethu siyabona ukuthi vele noMaskandi khona okuhle abakwenzayo futhi ke nezinga selishintshe kakhulu njengoba sayibona ingezo kuyagqokwe kahle futhi ke bagqugquzela ukuthi ke abantu bebondle nasemakhaya bakhe nasemakhaya bephinde besupport nemndeni bengagcini nje ngokugeza bebe bahle bese ke bebukeka kahle ezweni kodwa benze nokuhle uyabona. Sesivala nje bafo imapha amazwi ongafisa ukuthi ke uvale ngawo ke nabantu abafisa ukukuthola utholakala kanjani enkundleni zokuxhumana ngasho kuba kumuntu obukela uthi aqhubeke njalo supporta subscribe la kuzwide media like comment nawe phansi sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini uphawule nawe lapho phansi mbukeli lapho ubukele khona kuma comment section and mangabe ufuna ungithola ngikhona la ku YouTube ungasearch nje uthi Khulani Langa or Khulani Langa plus usubscribe mawubona ipotential khona lapha. Sizobonana khona kulawo ma video kodwa ke sobe sinayo lengxoxo esikhathini elandelayo iMaskandi Talks sihlaziya zona
izinto esizibonayo ezinhle nezimbi kuMaskandi nayo intatheli ka-YouTube. Kunjalo bafethu senimzwile-ke umfowethu isivakashi sethu uKhulani Langa uyachaza uyabeka izimvo zakhe. Ngale video bafethu asiqondile ukuthi mhlawumbe sigcoba ama-side noma sithinteke abantu abathile. Nathi nje sindlulisa izimvo zethu ukuthi thina ikuphi esikubonayo kwenzakalayo. Njengoba sikhona-ke siyabona ukuthi izinto eziningi ziyenzeka lapha kuMaskandi ziyahappena ngampela. Kanti-ke bafethu ningamlandela uKhulani njengoba beseshilo nisubscribe kwi-channel yakhe uletha i-content enhle kakhulu. Ngiyathemba ukuthi-ke mina sengiphuma ngicela ukuthi wena uhambe uye lapha kwi-comment section ushiye uvo lakho ukuthi wena-ke ngabe uthini, ngabe uMaskandi usayibambe ngalo unyawo oludala noma sebethe ukushintsha kancane, kuphi okuthandayo abathe bashintshela kukho, ikuphi futhi ongakuthandi. Singalwe-ke bafethu nje sikhulume kahle, sicommente, silike masithandile bese siyashare. Kanti-ke aniphinde nesibambe-ke sizoqhubeka nayo-ke le show yethu iMaskandi Talks ey'khathini ey'landelayo. Kanti-ke mina singiyintatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi-ke hayi-ke asihlangane evidini elandelayo, yazi ukuthi sihlangana kuphi futhi kanjani nazo-ke.